Manje. Ukhalelani? Baba bangidlengulile. Bakudlengulile? Oba. Magic. Magic. Pesa umpalesana. Pesa usikhona abantu abamdlengulile. Asa. Wathi usikhombe so. Yaya kisidala abantu. Hayi abantu. Kamwe ngala na. Sa. Khombisela abantu lapho. Abazosithola namhlanje. Usobanyisa. Kodwa abafethu bophethu ngibona kanjani yabo? Bebemshuwa ngempela. Bebemyekinye. Samsobala nawo. Ngeke. Abantu abadlengula la. Kuphi kanti? Kuphi? Ila. Bahlala la. Uyena la. Uyena lo ngempela. Wena wenzeni? Wena mdlengula. Wena umdlenguli wena. Wena uthengulele ningane. Ngiyaxolisa abafethu, ngiyaxolisa. Bengaqondanga nami. Uyadlengula. Ngiyaxolisa bengaqondile. Wena umdlenguli wena. Ukwazi nengane le. Bengaqondile abafethu. Okay. Ike soyenza ke manje. Thobe. Ngoba ukudlenguleni. Sengubona manje uzomdlengula. Mdlengule Thobe. Thobe, dlengula. Eqinisweni lento ikanje akamdlengulanga yedwa simdlenguleni naye ithina abadlengula abaqabile kule ndawo Oh, namdlengula nobabi. Thobe Badlengula boba uthi. Badlengula boba uthi. Hayi ngikwazi. Uyasaba. Okay, yasenze njani? Abadlengule thina. Dlengula thina. Hayo, Siyabonga abafowethu ukuthi nibuke le video. Uma uqala ukufika kule channel ngisacela usubscribe, ulike, siyacela abafowethu ushare le video. Uma kunendlela nje ungashare ngayo le video, ngiyacela uyishare le video. Bafowethu, uma umuntu owenza ke ama skits njengathi ufuna ama beats amahala unofficial, ngisacela ucheck i-channel ebizwa ngokuthi i-Day Alls Palace okanye ubheke ku description uzoyithola i-link. Uzowathola nje ama beats amahala engicathi nawe uzokusiza ngoba nathi sisebenzisa wona lo ma beats. Ngiyanicela ni subscribe na kulo channel bafowethu, ngiyabonga. Amen.